Yona. Asazi ukuthi yini efunwa kuwo Msholozi. Kuthiwa boshelwane. Kwathi boshwe iminyaka. Niboshelwa izwe. Manje uma-ke sekufanele ukuthi-ke ngabe uyabonga manje. Akusafiki kuleso sikhathi sokuthi ubonge. Usebenzile. Akusafiki kuleso sigaba. Isigaba ekufuka kuso sokuthi uyoboshwa. Asazi ukuthi ngabe kwenze njani. Sesiyayibona lento nathi. Hayi. Lento uhlanga lo. Ulwa nawe ngoba ungumZulu. Asithandi ke nathi uyoboshwa. Usukhulile. Kufanele uhlala ekhaya noma wakho nezingane zakho. Hayi uyohlala ngale kwekhiye. Cha impela lento yakho Msholozi ayisiphathi kahle thina. Ngoba athi umongameli. Phambilini ungqongqoshe ondini. Usebenza imisebenzi nje ephakeme. Asazi namhlanje ukuthi ivuka philando. Elete lokhu kulandela. Ngoba sizinduna nje thina. Usebuthweni lethu. Ngoba usubuyile nje la ekhaya. Wasesi umongameli. Uyinsizwa nje yakwaZuma. Esebuthweni lami yongumdidiyeli nenduna. Sikuphethe. Manje lo ukudlalwa ngawe ayi akusiphathi kahle. Akusiphathi nje kahle neze. Ngoba asiyadle into ukuthi isukaphi. Ufunwani. Inkosi ke kakhulunywa ngaleli khaya. Lethe lakhishwa nje emaphepheni. Hawu. Yini lo mntana omuntu owazala ubaba nomama naye njengathi. Uhlushelwane. Manje ke sithi ke thina umkhonto uyozenzela. Khosakwe. Benine moyeni umgwaqwa wey yozakwe. Umkhonto usiyosala uzenzela. Benine moyeni umgwaqwa wey sho njalo ke thina Msholozi. Umkhonto sekufanele uzenzele. Ufuna impi manje. Angazi ngizothethelana nazo ezinye induna. Nampo makhanya nanangu nonjoma. Cha. Msholozi. Lesizwe sonkana awedwa kuloluda. Ngoba silapha Msholozi ngokuhlonipha imithetho kahulumeni ye-COVID. Akulona ibutho nje kodwa sinqenqe sicela abadidiyeli nje bonke besifundazwe yibo bonke abantu. Sizobabaza nathi mina ukuthi imhlobo. Thina njengamadoda nje akwaZulu izakhamuzi eyiqodo ngeSouth Africa. Silindele ukuthi sithi ake sizobonga Msholozi umsebenzi asenzayo. Akekho umuntu ongakazi igalelo neqhaza la. Kodwa kuyasihlukumeza lokho. Kusihlukumeza nje hayi kancane. Ngokuba kwethu la njengabadidiyeli siphushwa zinsizwe ngamabutho empi kaZulu lesihola ukuthi akene osibabaza. Abanye bathi akabethele Msholozi ngoba kayanga kwiCommission kaZulu. Kodwa thina sithi okwesibili lokho oqala ukuthi Msholozi angile ya Commission kaZondo ngoba
ayinabo ubulungiswa khona engakwethembi la okwakufanele ukuthi ngaleso sikhathi ubeke sinezobulungiswa eziqotho eSouth Africa ubheke ukuthi yini le ekhalisha umshwalense kodwa kunalokho abantu bazeboliphethe udaba ngokuthi bethi akuboshwe umshwalense asithandi umshwalense asithandi ngoba silapha nje sizele lokho kuzosho ukuthi akubuhle asithandi kodwa futhi sesiyayibona ukuthi ukulinda sithule kungasilimaza ngoba kunenhlese lapha yobuzo fanele sikuzwakalise lokho silapha nje sizokuzwakalisa sizolinda futhi ukuthi wasimasi kusuka manje kuyaphambana lozo ngamalanga sisebenzele isizwe thina sidinga ukuthi ubongwa sidinga ukuthi wenziwe lento enziwa ngiyabonga cha mhlambe nami ngithathe ithuba nje ukusika elishikayo ekusheshiwo mjeni nje size la ukuzobabaza ichilo nehlazo esenzelwa uhulumeni ekubeni besilindele sokunqamalala aphumule kahle nomndeni wakhe lokho okwenziwayo akubona ubulungiswa ngiyazi njengoba size la nje kade bengifonela abanye bethi niyofunani kanqamalala ngithi mina into yadala ukuthi izwe liphuza ukukhuleka isikhathi sidika ngaka yilabantu abalokhu kuma kwenzeka izinto ezingenabo ubulungiswa balo buzo kwenziwelani ukuthi kufanele size la sizobabaza umhlolo owenzekayo uma kukhona into engenziwa kahle kusifanele futhi njengebutho likaZulu ngoba kuhlasela unqamalala nje okulandelayo kuzoba kuhlaselwa ngezinkantolo kuthiwa zilungile nezabo phuma dibi inkantolo kwathiwa ilungile ngaleso sikhathi kwathatha isikhathi esideke ukuthi kuliwe nalo ngcinezelo manje asithi akuzokwenzeka manje ngalesikhathi sikhona kufanele sisukume silwe bangokuthi kufanele silwe ingenzeki lento abafuna ukuthi bayenze ngoba ayinawo Induna mtitiye ukusika mhlawumbe kelishikayo nake nezwaphi kuthiwa ungqongqoshe unamandla okubopha kunikwe uminister of police to akahamba ulanda umuntu uwathatha amandla okubopha umuntu unayo appointment card ukufunda amalungelo umuntu bezoboshwa aniboni ukuthi nje ngithatha into encane kule judgment kuningi okunye okubhedayo kuyona kodwa nje lokho zokuncane okubonwa kimi ngilayman ukuthi ubulungiswa abukho so yilezo zinto ezinjalo kwesizilwela ukuthi asingaqhubeki zenzeke isikhathi sikhona njenge induna ezikhona ke zesilo noma sesakhothama kodwa sikhona ngeke sikiyeke ukukhuluma into ekufanele sikhulume ngazo zesizwe ngoba ukunqamalala ngelinye lebutho lethu size lapha ke ngalo lohlelo nje nina besilo induna zamabutho kanye nebutho angibonge nje ithuba leleni ngipha lona ngibonga kakhulu ukuthi nifike futhi senisho amazwi abaluleke kakhulu ezweni lakhile okwamanje angikakhulumi kakhulu ngoba lesinye isikhathi ukhuluma into ebese kuba khona abayijikayo abayiphendula ngenza istatement ngemva kokuba ngithe angizukuya kule commission kaZondo ngezizathu ezaziwayo ngizwe uma sekuphuma isinqumo sekukhulunywa ngaleyo nkulumo yami sengathi ngase ngenza icala ngokusho njalo kanti ngangicancisela abantu ukuthi angenelisekile indlela aqhuba ngayo uyenzelela wayesebenzisa amandla akhe ukuthi uyiphini lalophethe amajaji omthetho sisekelo ukuthi akhulume nabo ukuthi abangiphoqe ukuthi ngiye kuyena
enze into engenziwa ngokomthetho ukuthi makukhona umuntu okhalayo ngawe ubusuthi akeze azobeka ubufakazi ukuthi ukhala ngani kuwena wena khala kuwe abese futhi enquma ukuthi no lezi ikhalo zakhe azilona iqiniso iphutha nje lelo lokuqala engamangala ukuthi kanti mina ngehlukile yini ekulawuleni umthetho wala eSouth Africa nokuthi uma kunendawo lapho imithetho ethi khona uma ukhala ngondlela yokusebenza kweCommission kufanele ukuthi lolo daba lwezinkantolo luqale izinkantolo lezi ezisenzansi uma nehlulana nikhuphukele kwezikhuphukayo nize nenifike kule egcineni yena wavele waqala lapha egcineni kusevala ngisho ithuba lokuthi uma kuphuma isigwebo onganeliseki yiso kufanele ukuthi wenze lento okuthiwa i-appeal udlulele kwenye inkantolo engaphezulu wakuqeda konke nje lokho into ethusa ukuthi lamajaji okufanele ubumthetho awufunde yaza awugogoda awazange akukhuze lokho nawo angena khona futhi kungaqali lapho ngoba nalo lentokazi le eyathi akwakhiwe le commission yenza into engenziwa ngokomthetho uma umongameli kuthiwa kufuneke i-commission ezokwakhiwa yakhiwa umongameli uyena no khomba ozoba usihlalo kazi waxoshwa phi wathi no uyalithatha lela lungelo likamongameli ulinikeza uChief Justice ayikho emthethweni leyo ayibhalwe ndawo usho bayitika nje ngami i-Constitutional Court ke yayisenza isimanga isithi ithatha isinqumo sokuthi iyangiphoqa ukuthi angiye kulosihlalo weCommission engithi mina uyenzelela ingazange iphenye noma ibuze ukuthi usho ngani awu ngathi ngisathi ngilalela ukuthi basho njalo base bethi leli lungelo esinalo sonke la eSouth Africa ukuthi uma ubuzwa umbuzo ngisho abantu bomthetho uma ungafuni ukuphendula unelungelo ungawuphenduli bathi kimi lelo lungelo balithatha fanele ngiphendule yonke imibuzo ezobuzwa lapha kulapho ke ngathi khona abasahlukile kuzondo bo sebeyafana nje nakubona ke ngeke leso siyalela abasikhiphayo ngisenze ngoba phela hayi ukuthi angiyazi lento okuthiwa inkululeko yini ngayilwela akekho umuntu ongangitshena ngayo yilokho abathi angihloniphanga inkantolo yomthetho sisekelo ngangeke ngihloniphe yona ingangihloniphi kufanele sihloniphane umthetho usho njalo akusho ukuthi ngoba bafunda umthetho sebengawuphula umthetho bona kungabi icala ukuthi baphula umthetho ngoba ukuthatha ilungelo lomuntu elibhalwe umthetho sisekelo usuyiphulile iConstitution base begweba ke njengoba begwebile nje ukuthi ngiyodonsa ejele ishumi lenyanga nenyanga ezinhlanu angazi ukuthi ngoneni angizwanga nje bengixoxa lapha into engizwe beyikhuluma babephendula inkulumo yami yepolitiki nabo bekhuluma politics yokuthi baphula umthetho kodwa kabameli bami bathe bazoke babhale nabo ngokomthetho babatshena ukuthi lesigweba silungile angiyazi ukuthi uhamba iphelele phi leyo
kodwa lapha ezoba nzima khona uma kuthiwa angiyodonsa ejele ngingonanga lutho nami ngihambe nje impela ngiyongena ngithi khiya kimina ngibonisa ukuthi abaphathi bomthetho mhlawumbe nabaphathi bezwe abazi ukuthi ukuphathwa kwezwe kusho ukuthini nokuphathwa komthetho kusho ukuthini awuthi uma unikezwe amandla ubusudlala ngawo ngoba bangenza ukuthi kube nomonakalo omkhulu ezweni obungeke kube khona ngiyethemba ukuthi nokukhumbula ukuthi nangenkathi kwakhiwa le commission ngabatshela ukuthi bayokhala ngelinye la ngoba benza into engenziwa alikho izwe lake lathi awungiphenye nguhulumeni nje alikho nelilodwa uma wenza lokhu kusho ukuthi awulazi ukuthi izwe lisho ukuthini ngoba izwe nelizwe lineemfihlo zalo linezinto zazo engakhulunywa awukwazi futhi ukuthelisa abantu bethi asiyithandi lento uyenze ngoba uduphethe umthetho cabanga ukuthi ukukhuza kwenu induna zami ezingiphethe kubalulekile mhlawumbe abasiphetheyo kufanele bazi ukuthi baphethe abantu asikwazi ukuluswa njengeimbuzi shonjwe ngapha shonjwe ngapha kufanele ukuthi sihloniphane sihloniphe umthetho lenkathi ngisalula inkululeko ngangawuhlonipha umthetho wabacindezeli bangibamba bangifaka ejele ngathi bangibambe ngoba benamandla kungenawo beneyinsimbi beneyibhamu benakho konke ngeke ukuthi sengikhululekile ngalwa ebese ngibanjwa yilabo bathi kunombuso wentandweni okufuthi hlonishwa khona umthetho kodwa bona bangawuhloniphi kuyaphika angazi ukuthi abameli bothini kodwa mase kufike ekugcineni kimina ngiyosithatha esami isinqumo angesabi ukuthatha isinqumo ngiyabonga-ke nje bafowethu induna bonga kakhulu ukuthi nivele nizongibona njengoba ngisabhekene nalenkinga mhlawumbe izwe kufanele balibone ukuthi isizwe asiyithandi lento sokuphela 20 eminyaka ngilandelwa ngamacala namhlanje ngeke ngikutshene ukuthi ngonani ngisho lichithwa icala liyabuyiswa uhulumeni laze lachithwa ngisho igaba ezintathu laze lachithwa bamangala uqobo kodwa balibuyisa angazi ukuthi ngenzani ngoba phela labantu abale phezulu ngeke umbuze nokumbuza asibaboni ngisho odwendweni mhlawumbe umuntu kumbuza abantu nje abahlala lela singazi khona kodwa kangibonge bafowethu ngibonge nonke ngikuthatha kakhulu lokho angikuthatha kancane ngicabanga ukuthi nabantu bayabona ukuthi nampa abaholi babo beyinsizwa zesizwe bayakhuluma mhlawumbe kufanele nabo babone ukuthi ayincane le ndaba kodwa kangibonge nje ukuvela insizwe ezinkulu ikakhulukazi sisanda ukulahlekelwa ingonyama yethu singakaze sibonane nokusukela ngaleyo nkathi ngiyathemba ukuthi isikhathi soba khona niyazi nani ukuthi ngalokhu ngihlushwa angisabonakali nasebuthweni ngoba ngizoke ngibhizi nabameli nangala esikhundleni soba ngabe nami suke ngila nezinsizwa ngigiya nami ngiyabonga nabesizwe awukhuze phela mfazulu usho kanye uthi nyoni usho kanye uthi nyoni nokuthi athi wazinsizwa phela Hanin is yo. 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 That is yo. That is yo. That is yo. That is yo. Hanin is yo. Hanin is yo. Hanin is yo. Hanin
izinyo, honey, izinyo, yo, hichu, izinyo, hichu, izinyo, yo, hichu, izinyo, hichu, izinyo, yo, honey, izinyo, honey, izinyo, yo, honey, izinyo. Sensei,